Ukuphupha ngenkomo noma izinkomo. Ukuyiphupha inkomo isesangweni, kukhona isidalwa esidinga ukungeniswa kulelo khaya osuke ukulona. Kanti ukuyiphupha izele inkomo, amawele, kusho inhlanhla enkulu ezayo. Ukuphupha uhujwa inkomo emnyama, kusho ukuthi idlozi lakho liphenduliwe. Kusuke kubika idlozi eliphenduliwe. Ukuphupha inkomo ikuhubha, ikukhipha ngamandla, ikukhipha ngaphandle kwekhaya lakho njengamandla amakhulu, kusho ukuthi-ke lungisa indaba yesibongo, awusiyena noma kungenzeka ukuthi awusiyena owalapho kulelo khaya. Ukuphupha-ke zisegcekeni kusho ukuthi izidalwa zingenile zingaphakathi ekhaya. Ukuphupha-ke zihamba hamba zigcwele nje egcekeni noma ungena endlini kusho ukuthi-ke izidalwa zidinga ukwenzelwa umsebenzi noma-ke kudingeka indlu yazo. Uma nje inkomo ingena endlini. Ukuphupha zisesibayeni kusho ukuthi izidalwa zingenile ekhaya. Ukuphupha zisentabeni izinkomo kusho ukuthi izidalwa zingaphandle, azinakiwe. Ukuphupha umfula, mhlampe uy'bona-ke isemfuleni kusho ukuthi udinga ukuthi ugeze iy'dalwa, uy'ngenise ekhaya. Ukuyiphupha yisedibhini kusho inhlambuluko yezidalwa edingakalayo noma umsebenzi wokugezwa. Ukuphupha izinkomo zilwa kodwa, zilwa zodwa, lokho kusuke kusho inhlambuluko edingekayo. Kungenzeka ukuthi kubangwa izidalwa. Ukuphupha ezibomvu, wowazi ukuthi-ke lapho-ke idlozi lasekhaya komama lelo likumele. Bese ezimnyama-ke zivame ukumela idlozi lasekhaya kobaba. Uma unombuzo buza kwi-comment, u-subscribe naku-YouTube. Nisale kahle.